Kiss of death incwadi. Uyemncameni kasi bathi kuvula isidumbu. Bese abantu bayakhala, bese kunalo anto eyi-1 onesibindi. Ufuna ukukhuluma nesidumbu. Lokho bangena, oh, Joshua. Look yasondela ngishweshwe. Ufake ne-apron, uyopheka ithana la. Don't touch. Uyopheka ngani? Uphethe nephini. Ufuna nje ukubona umufi kokugcina. Akhulume naye. And umbiza ngegama lakhe lamampela. Uzombheka uthi mpiyakhe. Mpiyakhe mntana kama. Kumbuza uDJ. Okay. Hold on. Lala Khabazela. Uzoya esibhedlela wafika u-anti one lo ongamsabi lo muntu ogula. Because this is the thing, umuntu sagula kakhulu. Sesisaba nokumthinta. Because useyinhlungwini lo. Bese kufika lo anti one ufika mbamba athi, "Khabazela. Mawulala. Phumula. Mama. Ambambi ihlaya. Amsulintongo. Amsulintongo. Khabazela. Batshela bo Mary Jane sikhona. Batshela bavula indlela bakubheke. Lo muntu ogulayo. Tshela bo Mary Jane ukuthi uyeza usendleleni. Alight iphepha esibhedlela kana ndaba na. Uza akhuluma nabantu kids Khabazela. Ndoka likaMavuso umthatheni mos. Athi Amvala amehlo esabhila. Asekazwile. Amvala amehlo. UKhabazela akhuluma uKhabazela. Angahamba. Angahamba. Athi Lesikhathi lo mshilo ditu awusebenzi. Lokho nelane eyi-1 ukuthi Khabazela hamba manje sozwile. Khabazela hamba manje mntakama hamba. Angeke phela uzubuhlungu kanje. Thina sizobona ugogo lo muntu usemadrippini uzophola hayi wantu uyambulala vele. Ashone kamampela. Uye lo mlande eboxini. Athi njengoba ngishiyo last week Khabazela ukuthi hambile manje kusela inyama yakho umoya sohleli nabo. Khabazela ningasikhohlwa. Kumanje asisebenzi. Awumathiliso nawe uyagula akakulandela ngesikudala. uncike ngebox that time. Ume kanje eboxini. Bal ume kanje eboxini uKhabazela kanje. UKhabazela ayisiyenzana emlomeni angithi ubuye emoshara. Khabazela uqina. Qina mntana sekhaya. Makune line ume bazokufaka kune Captain bazokufaka. Bese yenze ne most unthinkable thing avela kucabuza uKhabazela emlomeni uzancwaba abayiKhabazela.